Ngiyabingelela. Ngikhule emqondweni wami ngigqisheke ukuthi unwaba lenzanga kahle lwadlulwa intulo ingakho umhlaba unje. Kodwa ngithe mase ngikhula ngabona ukuthi hayi kuyafana. Intula ayizange ithande ngokugijima kwayo ngoba iyakwazi ukuthi ke kube nje. Nonwabo alizange lithandwe ngoba lahamba kancane ingakho kunje. Kusho phakathi kukho kokubili akukho kwathandwa. Ngakho ke kunento efanele ukuthi uyiqonde noma ungenza kahle kanjani noma ungenza kanjani ngeke uzothandwe. Manje ke ngikhuleke ngilizondo unwabo ngenkulumo engangigqishona ngikhulu ukuthi lwaba nokuhamba kancane ezintweni lwaze lwadlulwa intulo. Kodwa ke futhi nentula ayithandekanga ngoba kuba idlulanga unwabo ngaba kukho nje njengoba babesha abadala ukuthi kunjani umuntu usezoyifunela. Kodwa ngiyalana ke gijima ibanga lakho mntakama. Noma umuntu angakudlula kangakanani okwazi ukuthi empilweni kunama robot kunama potholes kunama humps na kanjalo umuntu noma ngathi ngesivinini esinjalo uzovinjwa ama potholes uzovinjwa ama robot uzothi phapha uthola usupaka eduze kwakho usumbingelela nje udlule nawe kanjalo. Impilo kunjalo ke kuyadlulwana kuyalindwa kuyadlulana uyadlula nawe kanjalo. Boyiphila impilo ngokuyithatha njengemoto ukuthi endleleni ohamba ngayo ipita ayifani zabantu nokuthunya kwabantu akufani. Thatha lokho wena ukubonayo ukuthi kuzokusebenzela yenza wena ngendlela othunywa ngayo. Ungathi mawuthunywe bese uthi ngizomdlula ubani ngingenza kangcono kunobani ubani ngeke angidlule ngoba ukhumbula ukuthi siphuma emakhaya angafani nokuphuma kwethu siphuma ngenhloso ezingafani. Ungayi ngokuthi wena usebenza nomuntu nise departmentini eyodwa bese uyitshela nizofana ngoba nihola umholo ofanayo. Ngeke mntakamani izenifane ngoba izohlukana ekubekeni imali izohlukana ekusebenziseni imali izohlukana ekutheni wena inhloso yokuya lapha injani. Uzosebenza nomuntu la kanti kuhle kubo baphila kahle kubo. Usebenze nomuntu okheliswa imali emsebenzini wena ubuphatha iskafutini bese wena uyitshela ukuthi ngoba ninonke nisendaweni eyodwa niyafana. Ngeke nizenifane mntakama. Phuma ekhala wakho wena wazi umfethu ukuthi ushiye kunjani emuva. Omunye nomunye umuntu mayiphuma emsebenzini uyazi ushiye ekhaya. Umuntu mayiphuma esikolweni uyazi ushiye emuva. Inhloso zokuphuma kwethu emakhaya asifani bantu abakama. Khona umuntu ophuma nje just for ukuthi ngifuna ukuthi ngibe ne degree hayi ngoba ngidinga i-degree. Khona umuntu ofuna ukuthi I'm desperate ukuthola i-degree ngoba efuna ukuthi ke ikhaya lakhe. Anokhumbula ke singazibuki thina sizifanise nabantu. Ingakho kubalekile ukuthi nasemsebenzini ungayitholi usiwenza abangani ngoba uzogcina sewuduka ngoba uzothola abangani ukuthi ke ba privileged ngesilungu okanye abaswela badinga abayeli emsebenzini ukuthi bawusebenzele ukuthi bafuna ukwenzani just nje kubo ukuthi nje bayikhiphe babe busy sebenezinto zabo ababekelwe zona. Ngakho ke phuma wazi ekhaya ukuthi uphumelana wena wedwa mfethu owaziyo ukuthi leli khaya okulo idingo zime kanjani. Ungayikhompere nabantu, ungabuka abantu ukuthi bona bagqoka kanjani badlani benzani bese ufuna ukwenza njengabo. Moyijwayele ukuyiphathela amasakho nje phatha amasakho mfethu wozazi ukuthi ikhaya uphuma kulo linjani. Mojwayele ukuyiphathela amazambane wakho mfethu lingisela mina ngangiyiphathela amazambane ami ngiyiphathela ikhabishi lami mase kudliwa ngangihamba ngiyohlala lapha ngedwa behlali bebaningi bakhipheka imali bakhipha amabheka yonke into yabo ngangabalwisi nabo. Langa limba wafika omunye wathi awuyini uthanda ukuhlala wedwa wena. Ngase ngithi hayi indaba uma ngihlafuna ngihlafune kabi mangibona umuntu ebuka into engiyihlafunayo. Ngangikhiphela abafethu namanje ngisasiphatha nasi ngilapha nje ngizemsebenzini ngizobheka insizwe nasi iskafutini ngisiphethe hayi ngoba ngiyiqonqela mntakama. Kodwa ngakufunda lokhu ngisesemsebenzini kwangisiza angikho kuphi kodwa khona lapha engikhona namhlanje ingenxelo umngani la. Umphathi ungasabi ikhehla ungezwa ngabantu umphathe lo mngani la uzokulekelela ezintweni eziningi ngoba a day umuntu mayizospend 80 rand wena uzomsave 80 rand. Angisho ukuthi bafethu makuvuma phela amaphakethe evuma hayi sekufanele niyeke into ezinde nezimnandi ukuyithekela into ezimnandi. Kodwa ngisasho ngithi nganganqeni ukwafaka amasi la iviki lonke ngiwakhiphe bangihleke bathi hawu kwasha kwacema kanjani. Kodwa ke namhlanje khona lapha engafika khona ngithi yabona lokho engangikufuna kukhona namhlanje ngoba lokhuyana ngangakukhohle namanje ngisakuphatha. Ngizama ukuthi ke kini ke ngani zakwethu ibanga eselihambayo alingafani ungalifanisi nelomunye umuntu. Hamba ibanga lakho mfethu obekelwe lona. Kunama potholes endleleni kunama robot kakhulu insizwa nina enazi ukuthi bafethu nifisa ukugana abanye sebegani wena konke lokho. Bafethu bhekani ukuthi nijwayeza nobani. Emsebenzini khehla uyela ngiyokwenza bangani. Emsebenzini khehla uyele ukuthi wena buke emuva. Kunabantu abaphuma benganaki ukuthi bayokwenzani lapha bayakhona. Ungakhohlwa mfethu ukuthi uphume ekhaya njani.
ungayikhohlwa mfethu ukuthi uphume osizini olunjani, ungakhohlwa mfethu ukuthi uphume enkingeni ezinjani bese uzenza ngathi awuna inkinga lapho ukhona. Abakwazi mfethu lapho ukhona ukuthi unenkinga engakanani. Ungakufihli mfethu ukuthi ekhaya kuyasokola, ungenzi ngathi ekhaya niphila kahle mfethu, ubwazi ukuthi konakele. Lesikhathi wakhela kuwe ukuthi kuhle konke niphila kahle, izosuka inhlanhla ibone ngathi sekwenele ihambe komunye umuntu. Iba nosizi mfethu, ubhalwe emehlweni ukuthi unosizi endaweni yokusebenzela noma kuphi. Ungazenzi ngathi konke kuhamba kahle, ubwazi ukuthi akuhambi kahle. Bonakala ukuthi uNkulunkulu uyabahambela abanosizi, abanyembezi zabo zigcwele ey'nkopheni. Ngiyakuthipha-ke sika lokhu namhlanje. Hamba igeba lakho, gijima ngepace yakho. Ungafuni ukubona omunye umuntu ekudlula bese ubona ngathi nawe uzomdlula. Abanye abantu bagijima bazidlule mfethu, bafike baphelele upetrol lapha, ufike ubadlule mfethu uziyoshona ngale kwey'ntaba. Ngazonda unwabo, ngathanda intulo, ngazonda intulo, ugcina usungazi ukuthi uzonda bani, uthanda bani. Kodwa yiba ile nto yiyo wena, ungafuni ukuba yinto abanye abantu abayiyo. Phila impilo yakho ngane yakwethu, ngena endaweni ekufanele, hamba igeba lakho, ungambuki useceleni ukuthi uhamba kanjani. Khetha lokhu wena owabelwe kona, uzofika lapho kufikwa khona. Ungamnaki omunye umuntu. Ncoma cha wena, mongabona into ofinyelela khona, ncoma uphakamise isandla, kodwa wena uyofinyelela kokukhulu kunakho lokhuyana. Bekezela sekuseduzane phambili. Ungayi ngabantu ukuthi befike lapho ufuna ukufika khona wena, nawe uzofika.